Jesus. Get out. Yini bese yekile leqhawe bani? Uthini? No! Uyekile leqhawe Bese kasisi. yekile iqhawe. Ukhapha umamakhe nagogo. Uphuma ngapha. Let up. Yo, simgibile basenazi imoto zamka. Ngoba nini? Wamnika umtshado mas sifuna sihlupeke kula mtshado. Thina mhlalise ekhaya. Sifuna zapha. Awubuzo seceleni kwakho ukuthi uhlalelene ekhaya. Nawe wena utheni ungeze ecaweni wena ongibheke ku TikTok. Wena ongibheke ku Facebook. Wena ongibheke ku YouTube. Mama ngowakho nisukaphi? Suka Ngcobo. Sekengcobo. Kwenzekeni ngemoto zakho? Benizokwenza umntana le-ID. Akandifuni undithathele impahla bathi ngixotsha ngaphandle ukuthi mandimke. Yena lo akusuye. It's not him. Soze yaxoka. Name of Jesus. Egameni kaYesu. Soze bazohlupheka bonke ngowabo. Nomamakhe unezothe umamakhe. Get out. Uyahlukunyezwa oko. Name of Khona Jesus. umntacele. Siyakhulula egameni kaYesu.